Ake nginamathele umfana-ke manje ngoba sengizwa kufika la ngidinwa khona kakhulu. Mfana wami, ngafe ngathi kuwe uyeke lo shuni lo, ngoba manje lo shuni lona awusasebenzi. Uthe usuka wathatha ingoma yami, lo ngoma yami mina ethi Van Dam, wasuka wena wayothi igquma. Igquma lani lona lelo? Sengithanda ukucula lezi zinto zeni lezi. Eyi, suka. Isolami bathi ufanta liyashaya lakulala. Isolami bathi ufanta mina liyashaya lakulala. Bani lo mfana lo? Senidlala imlabalaba, umlabalaba wengane. Uthe yimi nguJesu oselemo wafela izono zisekhaya konina amvelase, futhi nabo sebekuvumile-ke lokho. Hawu, kambe nawe futhi suJesu waceza. Ehe, hayi khona mfana, ukuba beyintombi ngabe kade wanginika, ngabe iqhikiza lavela izela lengakushelile. UJesu wacwezi lona othwala izono zenu zecishe nina ungomunye wofakazi.